Ngithanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la ku Big Space. Sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke ithinto ezedisk yakhona la eMzansi. Before nje ngihlale kodabeni, cela ke mbukele ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. So namhlanje ngizokhuluma ngeindaba ke ithinto idisk yakhona la eMzansi, indaba ke ezenzeka lapha kumaqembu akwi-PSL. So la ngizokhuluma ngeindaba ke ithinto Orlando Pirates no coach ke lapha okade ke coach eAl Ahly yase-Egypt uMarcel Colly ofakwe indlela ngayo ke weekend efakwa ke yona Al Ahly emva kokuthi ke Al Ahly iphume lapha kuma semi-final ayo ke CAF Champions League ikhishwa ke lapha iMamelodi Sundowns. So njengoba sazi ukuthi ke uJose Rivero uyahamba ke kupheleni kwayo ke lesizini kulona ke iBuccaneers and ke Pirates kumele ke bisimtholile ku coach before kuphele wona ke lapha uJune so bezokhona ukulungiselela isizini entsha. Lapha enkundleni zokuxhumana ke abalandeli bayo ke Pirates banede babona ukuthi ke lo coach wayo ke Al Ahly ufakwe ke indlela bathi bafuna ukuthi ke kube uyena ozo replace ke lapha uJose Rivero uyona Orlando Pirates. Babhizi ke lapha ku social media batheka yona ke Orlando Pirates bathi ke ayenzeke into ke elungile ngokuthi ke isayine yena uMarcel Colly. Bathi ke uyena alright osezingeni elikahle ukuthi ke nga replace uJose Rivero kulona ke iBuccaneers. Yena ku Marcel Colly uneminyaka ewu3 elapha kwiAl Ahly and uwineka ama trophy awu11 nayo Al Ahly uyona ke leminyaka ewu3 and ke lapho ngibala ke nama CAF Champions League awu2 kuyona ke leminyaka ewu3. Impela ke abalandeli lapha einkundleni zokuxhumana baloku iBuccaneers bathi bayamfuna ke lo coach. Ungakhomenta ke mbukeli ungitshela ukuthi ke wena ucabangani ngayo ke le ndaba, ngabe ku right yena ku Marcel Colly ukuthi ke replace lapha uJose Rivero kuyona ke Orlando Pirates. Sinjalo ke mbukeli izo lezi ndaba ade ngikuphathele zona indaba ke nje esematheni, cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazi bongela.